Inkinga yini ehlezi nishaya futhi uhlezi nishaya ukuthi mani analyze izinto ni-analyze nenhliziyo, hhayi ngengqondo. Yabona la khona iy'fiso, la kufanele kube khona ama-facts. Uma uvumela lo a-overpower lo, uzokhuluma iy'fiso ngalo noma zingewona amaqiniso. Lo akam-overpower lo, kodwa futhi lo akahlezi azi ukuthi lo ufunani. Khona lo ezoba happy all the time. Nabona lento yenu yokuthi manihlaziya ipolitiki ngicabanga ukuthi ama-scriptures eBhayibheli owahlaziya ngenhliziyo nangemizwa nizoba nenkinga. Angichazeleke isizathu esidathi njalo nithi maniya kuma-election nibe ne-confidence, hayi sowina, hayi sowina. Mayephuma ama-result akhomba okunye, because nahlaziya ngalo, hayi lo. Yabona manje khona indidayo, yabona abantu abalandela uZuma bandida ba-understand. Yingakho njalo uZuma ehlezi eqhamuka namavoti angaphezulu kwabantu wacabanga, because nihlaziya ngalo, hayi ngalo. Ngicela ukunembulela-ke kancane, kunequlu labantu eli-engage umqondo kakhulu uma kukhulunywa nge-revolution. Umsholozi alazi kahle, athi mayethola noma 2 minutes egibele stage ashaya ipolitiki ethinta imiqondo yabo. Akuthina sonke siyi-emotional, akuthina sonke futhi singama-cultist esilandela umuntu ngubani. Ube sinjalo ngabe usibona emasontweni athize, ngoba i-behavior ayihlali entweni eyodwa, iphinde inabele kwezinye izinto njengento zokholo, eze-entertainment. Mhlambe nathi abesibhilonga ko-Powder Blue Nation sensho kwaMaskandi, ngisho-ke isibonelo sombala ongekho uMaskandi ngoba ngaze ngithinta imbala ezongiphatha nabantu. But in our nature, we are critically minded. You must make sense to us for us to follow you, and we monitor you. Once you become inconsistent, you lose us. Yabo nje la kuma-discussions, ngiyazi yini abe-FF eniyithande leyo. Kunabantu abaningi, just read ama-comments, ikakhulukazi kule post engiyenzile uma lemeqekethe indaba lapha no-Hasof. Uzozwa bangabantu abathi ngangiyi-EFF, but from the day I saw this video, I left EFF. Those are the people I'm talking about. You do not go wrong with them, with your tongue. Waqala wa inconsistent, pick up some doubts in your revolutionary nature. Baqala babuza ukukhuluma ngolimi elibliza the oppressor, they detach from you. I'm one of those people. Angumlandeli uZuma mina traditionally ngokuZuma. I listen to what he's saying. By the way, ngibalulihlelela ngayishiya kuqala i-ANC uNozuma. First vote ye-BLF yayithola kimi. uZuma wayesengaphakathi kwagogo, ngoba i-ANC yayisihema. Wabekezela ukuthi uNozuma uyawuthanda i-ANC njengoba ethi ufanayo namhlanje. Ngayishiya kuqala i-ANC ngashiya kuqala i-ANC uNozuma. Ngayovotela i-BLF uNxitama. Futhi ngangazi ngakawine, kodwa ngathi my consciousness doesn't allow me to vote for ANC, which is led by a clear stooge of white monopoly capital. Abahlalo umsholozi mabethanda. Ngibuke lapho-ke ngihlukana nomsholozi because of ideological difference and behavioral patterns of the ANC. Mawuthanda-ke ngingaqhubeka usibuke njengabantu abangama-cultist. So, wathi uRamaphosa seqala egilika iy'manga zakhe, ngimbona edumisela ama-policy resolutions a-ANC, particularly lawa athinte i-article economic transformation. Ngathi not my vote, not in my name. And let me tell you, angazi ngalesikipa sa-ANC loku ANC obakhona, but I've been a voter of ANC and speaking the politics of ANC.
but the day uRamaphosa qala into zakhe, I left ANC. Ngiyaqala mina ukuba nekepisi le-political party because angiyena umuntu onamathela ama-brand isidalo sami, angiyena umuntu onamathela ama-personalities, and ngifuna ukube clear, I'm a guard of revolution, not a guard of political parties. Ayikho i-political party mina engiyofela kuyona. I'm just not made like that. And let me tell you, I'm not the only one. We are millions. Some of us, we follow our consciousness. And right now, our consciousness says Zuma is the leader. And Malema is slowly but surely becoming clearer what he is working for the opposition party.